Sangela sesikulukude ke kungena yena umthandwa amahlozi umfana omncane kodwa omkhulu ngemsebenzi yakhe. Ayi ngigqoke esinye sefatsho namhlanje hey yabo lesisefatsho lesi ngasiphiwa inkosi uNyazi lesi sefatsho sathi gqoka nasi sefatsho kodwa usenze singabi nasi siphika ithina boshembe sigqoka izembatho ezineyiphika ngafuka ngawusithungisa ngase ngithola umuntu ke unomoya osebenzayo wangisiza ukuthi naso yabo angangiboni ukuthi ukhona umunye onase emhlabeni sefatsho lesi sinje ngoba uNyazi lwathi lesi sefatsho sokulwa izimpi uyolwa ngaso lesi sefatsho izimpi kunzumalanga ani naso nje ngithake hayi mhlawumbe angizokujwayela vele ukuthi nginenzele ama video ngigqoke sona ngifuna ukukhuluma ngalento ke bogogo nomkhulu ukuphakama okanye ukuphakamisa into osuke uyenza abanye kazi bayobonga ngani ezinyangeni uma ngabe befona bethi Mkhulu into yemali into yemali besijwaya uqala ibhizinisi awuthi ukwenza imali uyithola kuphi abantu befike sejaya amabhizinisi sesiwaqalile sengiqalile ibhizinisi izinto zami seziyaqala ziyahlangahlangana so kuyehla kuyenyuka nje bese sibona lo muntu ukuthi ke siqala kanjani kwenze njani na ukumsiza. Ngifuna ukukhuluma ngokuphakamisa umsebenzi. Ngizobheka ukuphakamisa komsebenzi kwakudala nokuphakamisa umsebenzi kakhulukazi ngesikhathi samanje. Abantu baqala bebeba nezilwane eziphilayo kanye nezilwane esezibulewe besebenzisa amafutha azo. Izilwane eziphilayo ngingasho kakhulu umkhovu. Umuntu uma ngabe isakhamuzi noma umnumzane eyolanda umkhovu ube ulandela ukuthi ufuna ukuphakama ngawo ufuna ukuthi umsebenzele egcekeni noma lapho kulokho afuna ukwenza. Okokuqala uma ngabe sewulanda uma ngabe efuna ukulima ngawo ubengawulandeli ukulima mhlambe insimi encane njengangaleli igceke lalapha ekhaya bengewulandeli lokho kodwa bewulanda ngoba enodeda ngendlale wani na wamasimu ebesethi kungcono ngithole okuzongilekelela mhlambe ebusuku ngiphume ngihambe kuyohlakula kuhambe kuyotshala kutrainwe ngendlela okutrainwa ngoba kuyakhulunyiswa nakho. Angifisi ukunivezela into ewumkhovu ngoba nginawo kodwa amafutha akhona nginawo. Uma mhlambe enemfuyo uzokwenza isiqiniseko sokuthi lowo muntu azomninga umkhovu lowo azosebenza ngawo uzokwenza isiqiniseko sokuthi imfuyo yanele yokuthi izoshesha ibreedeke kalula izoshesha izalane kanjani na kalula uma ngabe enjani na enomkhovu. Uma ngabe mhlambe esebenza ngokuthi uyathutha kunezinto impahla uthutha impahla mhlambe bese esebenzisa wona ke ini na umkhovu okukanye mhlambe umuntu ofuna ukuthi izinto zakhe zempilo zimhambele kahle njengamakhosikazi nani ngoba umkhovu phela uyakhwela nje kakhulu. Okay, leyo nto leyo isho ukuthini bogogo nomkhulu umuntu inyanga ibithuma ngabe sehleli ugonondo ebese ebuka ezintweni zakhe nokwethembeka kwakhe ukuthi njoba ngikunika lo mkhovu ngifuna ukuthi wena kufika kwande imfuyo yakho zanele yini inkomo ezizoficwa lo mkhovu ekhaya bese ethi umnumzane wekhaya cha noma lowo landa imkhovu ufuna mhlambe kufanele zime kanjani ebese ukhokhovula wenyanga useyasho ukuthi kahle into ezokwenzeka engathi ungaze ube mhlambe nezimbuzi ibhuzazana mhlambe ezu20 mhlambe inkomazi noma ithole mhlambe nakhona ezu20 bese ethi ayizingaphansi bese ethi awuhambe uyosebenza awuhambe uyohlanganisa ubuye mhlambe sezu20 nenkokhelo yami engaka.
usehamba ke mhlawumbe uyokhipha okuse eyinqolobaneni uyashintsha mhlawumbe uthatha omathanga banibani ngoba mhlawumbe ethe usibanibani unemfuyo awuthi ngimnikeze okuthile sishintsha-shintshane ngoba imbuzi ziseningi awuthi ngishintshe ngithole iy'thole zithi ukubaningi ebese hamba-ke sehambisa lezi inkomo-ke ey'thile ey'funwa inyanga bese ithi hhayi sekubhalense manje lo mkhovu uma ufika nje hhayi uzofika impela kusebenzeke. Uyabona ukuthi le nto ithini? Uma ngabe uhluza kahle umqondo unomqondo uhlakaniphile emqondweni ukuthi ngikhuluma ngani ngizofika-ke lapho bese ngisalumbanisa ukuphakama kwabantu bakuqala bese ngikulumbanisa nokuphakama kwamanje. Hhayi bese ethi lo Ukhuthwala hhayi khululeka-ke ngoba usuhambile-ke wayobhalansisa ndoda. Umkhovu-ke sonikana-ke ngendlela esinikana ngawo. Angifuni ukugxila ekuthenini uthola kanjani nani kodwa nginalo lolo lwazi. Yingakho ngibuya ngikhuluma nabantu nabalandeli bebuhle bethongo TV. Ebese uthola-ke lo mkhovu usufika umkhovu usuyajabula ukuthi cha njengoba ngizolwela ukuthi la ekhaya kuleli khaya kube nemfuyo ayibe khona ngempela. Seziyaqala-ke imbuzi-ke zithola lo mkhovu. Umkhovu wenza njani? Umkhovu nakuba usithanda into ethinta ini na ucansi. Kodwa akusho ukuthi wona isikhathi kuyiwona olala nani na nenkomo noma nenkomazi noma nembuzi kungase kuphuma umkhovu. Umkhovu umoya wawo uma ngabe uthathela ukuthi awube khona egcekeni wenza into ethile, umoya wawo unamandla kakhulu. Umoya wawo wenza ukuthi izinto ezisegcekeni zikhuthalele ini na ucansi. Okusegcekeni kukhuthalele ini ucansi. Ingakho uthi umuntu unamasimu uphinde benani futhi nemfuyo kodwa awukwazi ukuthatha umkhovu uthathela ukuthi wena ufuna ukulima ekuphi na elokishini. Kufanele kuthiwa kudinga ukuthi ube nodeda ngendlala wani na wamasimu. Angisheshe ngibuye ngize ekuphakameni kwamanje ngoba nakhona ukuphakama kwamanje kubiza ukuthi akube nani na nemali. Uma uphakamela ini na imali. Ingakho mina ngithi uma ngabe ngikuphakamisa ngithi ungayeki ukucela ini na imfuyo, ungayeki ukucela inkomo, ungayeki ukucela imbuzi, ungayeki ukucela inkomo, ungayeki ukucela inkukhu, yonke into eyayifuyiwe ekuqaleni ngoba umuthi ngisuke kuvukela laba abantu basekuqaleni. Okhokho bokhokho bejabule ngalempande osuku inikezwe uMkhulu uKhoza. Uma-ke sikhuluma ngokuphakama kwamanje, mina ngendlela engikuphakamisa ngayo nangezinye inyanga bayebesha abanye bethi hayi awuhambe ndoda uyolungisa into zakho ubuye wenze njani uzophakama. Uma ungenayo uma unensimi encane yayikutshela inyanga ukuthi insimi yakho lawo masimu akho mancane ukuthi ungathatha izilwane zalapha ekhaya ungathatha imkhovu yala ekhaya ngoba izosebenza bese kuba inkinga uma ngabe kunjani na. Uma ngabe ingasasebenzi umsebenzi sivele isheshe uqede kufanele ilale imvithi. Inkomo zakho zincane, imbuzi zakho zincane, hamba ubalansise. Ingakho manje mangikuphakamisa ngithi mhlawumbe unesitolo. Isitolo sakho umuthi omkhulu wakho wena wokuqala ukwenze njani? Ukuba ne-backup. I-backup uba ne-backup financial. Uyastokha, unayo imali futhi ugade iphakethe ukuthi hayi izinto eziningi abantu bazoyidinga. Uyabona uma ngisikutshela sithi hayi uma abantu bekutshela bethi hey silandele ukuthi sifakele ithumbu la sifakele lokhu. Uyabona? Bese mina ngesikhathi wena uthi ufuna ukuphakama njengoba ngeke ngibaphakamise ngemvu nje abantu lapha ekhaya Nkosi yami-ke abantu la ekhaya bayaphakama uma ngitshetshe phathi imvu no 16,000 suke sesizokuphakamisa lapha. Indoda mina ngizokwenza nobe indoda. Uma ngabe ufika sesixoxa-ke
phindele emuva uyobhalansisa, ubolekisa ngemali, awuhambe uyobhalansisa izinto zakho zibhalanse, uyabo. Ngoba ngizokunika mina, ngizokuphakamisa mina, ngikunikeze into lana mhlambe ngikunikeze isigubhu, nazi nje igubhu zala ekhaya uyayibona. Ebese befika abantu kuchaphu befuna imali, wena awunayo ini na imali. Uhamba mhlawumbe ukhokho wakho wahamba wayofuna umkhovu, kwathiwa umkhovu umkhovu kuzokusebenzela, hamba impela uyolwela inkomo imthokazi ukuthi awube nayo, ngoba imthokazi injani na iyazala. Ngicabanga ukuthi uyayizwa leyo nto leyo, uyabo. Ebese ithola ke ini na imkhovu, ebese kufika imfuyo ithi bhidli, uyabo. Kodwa wengeke kwazi ukuthatha inkomo zimbili ngoba umkhovu unjani na uzogcina uyohlupha kwamakhelwane, sekwanda mhlawumbe inkomo zokomakhelwane, mhlawumbe neza kubo, mhlawumbe neza kubo ngokomndeni, mhlawumbe umfowabo unomuzi ngoba umkhovu uyayithanda nezihlobo, yabo. Nyuke lento lemkhova ngifuna ukuyichaza ngigxile kuyo ngoba ngiyahlala mina kakhulu namakhehla, uyabo. Aye nemkhovu, nemkhovu, yabo, sihlale nje ngixoxe nawo, uyabo. So ogogo nomkhulu, uma ufuna ukuphakama yiba honest enyangeni yakho. Itshela inyanga, mina ngiyangimthanda uma sesixoxa ngithi njengoba uthi wenza lokho uyastokha, kodwa izinto zokustokha zihamba kanjani, hayi kusamfimfa. Bese senza izinto ezincane, yabona sicathi ngoba ngeke ngikujikise nje, khona izinto ezincane kumele ngikunike zona ucathuleke nawe, uyabo. Kucathule kodwa ngikwazi mina ngenza njengamakhehla kuqala mangabe ngikwenza ini na into, ngithi cha lutho angikwazi ukukunika lento le ngoba wena awubhalansile, uyabo. Hamba uyobhalansisa izinto zakho kahle, hamba uyobhalansisa izinto zakho zibhalanse, ubuye kuze la udayisa ngemfuyo. Hamba phela ke kuhambe kuyihlanganisa imfuyo ithi xaxa, ubuye kuze la kumkhulu. Umkhulu kuzokwenzela leyo nto leyo, futhi ngisuke ngigqoke sona lesi sembatho, lesi sefatho, nasi-ke sefatho. Ngibingelele kakhulu kunezinyanga ezilapha ya eGoli, kunenye inyanga, kodwa ngiyayibuke nje noma be-interview ayihlukani nenkomishi. Gogo uDabuluvalo, salukazi, uphetheni lapho gogo Udabuluvalo? Gogo, awungihlebele, uyifakile imbongi lapho. Imi ngekho imbongi, awuxhumane nami mkhulu, nginikeze imbongi mkhulu. Leyo nto ufakeni lapho khehla, kulento ephuzayo, kuleyo nto leyo gogo. Gogo, besingilela ngicatha ukuphi useJemiston ngoba umkhulu lona ulapha eFoslorus, lo ugogo uDabuluvalo. Ngiyangimuzwa ethulapha eFoslo. Le nkomishi yakhe ayiphathayo leya, kaze nani leyo nkomishi. Kube umkhulu Mabunda lapha nokuphi useJemiston. Khona eGoli eGauteng useJemiston. Bogogo nomkhulu bengidlulisela nje inyanga, mina inyanga ngiyikhonzile. Mina uma ngikhuluma ngenyanga kunjengomsindo, inyanga mazenza umsindo. Mhlambe ngize ngigcina ukuthi angimi ukwenza upload ama-video. Njengamanje ke nje hayi kusengconywana, makuphinda futhi kuvuka lemsindo ebhedayo yokuphapha le. Hayi mina ngizwani vele nabantu abaphaphayo mina. Ufuna umuntu ophaphayo mina. Zwani nje mina nomuntu ophaphayo, Ngiphapha ngivele ukuthi nje ngivele ngibone ngathi umnyanga kuyathunazeka. Mase siqala umaqala izinyanga zenza into ebhedayo. Vele ukuthi futhi angivuka ngingafuni ukuthi ngi-upload nje, ngibone ngathi nje uyazi dicilele kapha ikakhulukazi thina genge sencane, kodwa umsebenzi esiwenzayo esibenzelayo abantu bevume futhi ukuthi sibanibani sayo ngaya kuyena ngafika ngasizakala. Indoda ke lena mina ngiyangitshela ukuthi yiba honest kumina. Uma ngabe wenza sisiqala sikhuluma indaba kamaphakamisana, yiba nayo phela into yakho yani, imali yani ye-backup.
ngoba niqhamuka senikhala uthola ukuthi sengikutshela ukuthi uyazi wena kufanele uma ngabe uthatha into uma uphakama kumele kwenzeke lokhu nalokhu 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 bese ethi umuntu uyazi kusho ukuthi Mkhulu le nyanga engikhuluma ngayo ukuthi hayi ngiphakamisile kusho ukuthi kwenze imina engaphunduleka ngibanga honest kuyona bese ngithi uyabona ke Mkhulu awubanga honest lokhu mina ngaqala angimphakamisa umuntu engimbona ukuthi uyamfimfa omfimfayo ngoba nginezigubhe enamandla okusuke kusamfimfa kuyena kufimfa siyasikhulume kulokhu ukuthi angicala kungenani ngimthinte ngemvu ezibilini zemvu kuyihlozi bayazi noma ngithe ezibilini zemvu siyasikhipheni emvini sisebenze uyabo kusetshenzwe la ekhaya isetshenzwa kakhulu kuleli ekhaya abafowethu nemisebenzi ngibonge kakhulu abaposelwayo abafikayo abafonayo nabo lapho legebengu ke lezi ezigcina ngokufona engisuke ngazi kahle ukuthi ishuthi lo nje begcina ngokufona nje vele bekusiyogcina siphambana naye abafonela ukuthi abafikayo bephinde bebuye abanye bebonge phakama now kodwa yiba honest awukwazi ukuphakamela ukuthi ulima kufana nokuthi ulima ingadi nje uyabo phakamela ukuthi unayo indawo kuxoxa kanjani kunayo imarket awunayo imarket asikuvuleleki asikunikezeke into usulimini asikunikezeke into yokuvula ini na imarket ufika ivuso sikuphakamise ukuthi kuvuleke imarket ke kumhlaba wonke kusiyahambisa uyabo kodwa usathi wena nje haya manje amhlamba amakhabisha agcwala itruck elilodwa hayi netruck elilodwa agcwala ivan nje usuvunile uqedile ufuna kodwa into ezokuphakamisa uyabo thola into owazi kahle ukuthi ngemuva ni right kungcono ngisho inyanga uyayinika kodwa into epowerful kakhulu enyangeni ukuthi nginikeze into yokuthi ikwazi ukudonsa ikwazi ukuhlola ihlole idonse azizwe namabutho uyabo izizwe namabutho inyanga iyakhandwa la ekhaya inyanga siyayikhanda inyanga thina la ekhaya siyikhande inyanga ihambe right bona ukuthi inyanga ngempela izinto zayo seyivulekile sincinde kungenze lutho ngeke kungenze lutho indlovu edlofakazi ivela kancane nansi indlovu edlofakazi iyo le ayishayi susuluza phuma endlini ngoba umuntu ujwayele ukuposelwa futhi nakhona umuntu uyaposana kuyaposwana uyothi ugcina ufuna ukuposelwa into bekuzohlalwa phansi kuxoxe ngangithi fona sixoxe woza sikhulume ngiyindoda mina nawe uzoba indoda sikhulume zonke izinto awukwazi ukuthi bese sibona mhlawumbe sisaveke esikusaveyayo izinto zakho ziyakhanya ziyalunga uma usatshona uhlele endlini ngeke bogogo nomkhulu ake nginyamalale mangibuya ngizokhuluma ngezinye izinto futhi ezijulile ngisazoniveqhubeka nginivezele inyanga ngibhizi ngiyafundisa sekuyamakwa manje kubhizi nje kubhizi bogogo nomkhulu kubhizi kodwa ke siyosebenza thina soze siyongena egodini thokozani ke bogogo nomkhulu